Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel bengicela ushare usubscribe uma ibona ku TikTok le video. Ngicela ungifollow bese ucela inamba ku inbox le ka WhatsApp esokuphendula njalo ekseni uma uba nephupho oliphuphile. Ungakhohlwa ukubuza i-comment nawe lakhe iphupho. Kunobuzile ku-comment wathi ke ukuphupha usukelwa amaphoyisa, izilwane, izinja, inkomo. Ubhale kanje: ngiphuphe ngisukelwa abantu, izinkomo, amaphoyisa noma amasosha. Omunye wathi izolo ngiphuphe ngibaleka, ngisukelwa abantu befuna ukungishaya. Lamaphupho alandelayo asho into eyodwa. Ngabe kuchazani ukuphupha usukelwa izinkomo, amaphoyisa ahamba nezinja? Ubaleka zikujaha, noma ukuphupha ubalekela izinja zikusukela, zikukhonkotha noma zikuluma, noma uphuphe ushawa ngabantu wena ubaleka. Ukuphupha umuntu wakho ini washona ediniwe noma ethukuthele noma ecasukile. Ake ngisho ke izincazelo zakho konke lokho ebengikufunda. Bekungama-comment lawa engiwathathe ku TikTok kuma video, so nawe ungakhomenta ngizobe sengicaphuna ku-comment ngibuye nempendulo. Abantu bakini abadala bathokozile yicala leli onalo. Abathokozile yicala leli onalo. Yingakho bekusukela. Kunenkinga ezayo empilweni yakho ngenxa yokuthi abajabulile neze. Iphupho elisho ukuthi amadlozi wahlabele noma adinga utshwala, kodwa lichaza ukuthi awathokozile. Kuhle uye kubantu abahlolayo uzwe ngabo ukuthi kumele wenze njani. Lokho ke khona okubaleka kakhulu ukuze uzoliqonda lelo phupho uma likudida, ngoba khona amaphupho adidayo angachazeki. Iphupho lamaphoyisa